uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele. Inamba ke ngifisa ukuthi isetshenziswe umuntu oyimember channel noma ke ocontributor ku-channel. So ngo-9 ku-5 ntambama kuphela on-WhatsApp. Zimzelemo uphoba isonto liwa kabingelele. Akacela. See, the reason I did this video is because I know there are people abazolidinga noma bayidingayo abanye. So ngokujwayelekile uma ngenza uphuphe indlu yebandla uphawu olubi uma iwa, lokho kusho ukuthi kungenzeka ibandla lizoba ney'nkinga noma liney'nkinga njengamanje and lingahleshwa phakathi ligcine ngokubhidlika noma ligcine ngokuphela nje. 1 kwabaseKorinte 1 chapter 10. Kepha ngiyanincenga bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ukuba nikhulume izwi linye nonke kungabekho ukuhlukana phakathi kwenu. 2. Kuyenzeka uma uphupha indlu yebandla ube uphawu olubi uma iwa, lusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi isidalwa sebandla noma okanye umoya ongcwele kaNkulunkulu usulifulathele ibandla ngenxa yokungcola okugcwele ngaphakathi. Kuyenzeka ukuthi ibandla belinawo umoya ongcwele, kodwa manje ngenxa yokungcola nokuphambuka bese umoya ongcwele kaNkulunkulu usuka manje lapha kuleli bandla. Bona sobona wona indlu iwa, kungenzeka ibandla lingawe kodwa futhi asenawo umoya ongcwele kaNkulunkulu. uSamuel ukuqala chapter 16 verse 14. Umoya kaJehova wamuka kuSawule nomoya omubi ovela kuJehova wavela kuJehova wamzuma. Kana Amahubo 5:1 Amahubo chapter 51 verse 11. Ungangilahle ebusweni bakho, ungangemuki umoya wakho ongcwele. Kanti Abehluleli 16 verse 20 wathi amaFilisti aphezu kwakho Samson wavuka ebuthongweni wathi ke yakuphuma njengangezinye izikhathi ngizithintithe, kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. So number 3, kwesinye isikhathi ke ufuthi uma uphupha indlu yebandla ngabe uPaul kuma yiwo ngabe likhopha ukuthi ngenzeka ukhona umuntu obalulekile kulelo bandla ongasandluli emhlabeni. uJobe 1 verse 19. Bheka kwafika kwajabula ishana umoya omkhulu washaya amagumbi amane endlu yawa phezu kwezinsizwa zafa. Kanti number 4, kwabanye uma uphupha indlu yebandla uPaul kuma yiwo ngabe likhombisa kungenzeka ngenxa yey'nkinga umholi uzophelelwa udumo noma aphelelwe isithunzi okungenzeka futhi nebandla ligcine selimehlisa esikhundleni. Izaga 25 verse 6. Ungaziphakamisi phambi kwenkosi, ungemi endaweni yabakhulu, ngokuba kungcono ukuba kuthiwe kuwe yenyuka laphaya kunoba uwehliswe phambi kwesikhulu esesibonile amehlo akho. Kanti ngokaLuka 14 verse 11. Ngokuba osiphakamisayo uyakuthotshiswa. Number 5. Kuyenzeka futhi uma uphuphe indlu yebandla uPaul uma yiwo osuke lusho ukuthi kungenzeka umfundisi okanye umzalwane othenjwayo lelo bandla noma abazalwane abaningi lelo bandla bazokuwa ekukholweni noma ke bazolahla insindiso ngenxa yokungaqini kwesisekelo sokholo lwabo. Yabona? So kuyenzeka abantu beqhubeke kodwa bawe ekukholweni balahla ukukholwa. Yabona, ngenxa yelingo noma ngenxa yevivinyo noma ngenxa yobuzima bempilo. So ngokaMathewu 7 verse 27. Layithela imvula kwafika izikhukhula kwavukuzela imimoya yayishaya leyo ndlu yawa kwaba kukhulu kuwa kwayo. Kanye ngokaLuka 6 verse 49. Kodwa ozwayo angenzi njengomuntu owakha indlu emhlabathini ingenasisekelo. Umfula wayishaya yawa masinyane kwaba kukhulu ukudilika kwaleyo ndlu. Siyabonga besibheka la uma iphupha indlu yebandla iwa noma kuba uphupha isonto liwa, uma uphupha isakhiwo sebandla siwa. Lokho singakusho maybe kukhona okunye uma kukhona esikushiya ngaphandle akuyona inhloso yethu yoku-eda wena sitshela ukuthi hayi ngiyakhulisela ngaphandle. Siyabonga.